Bhuti, sesingaboshelwa le mvo lena, ebhuti. Mfethu, jomba sisichobele lide ke la. Eish. Umshana akaphathe ngisho nemali yekuse. Singaboshelwa, siboshelwe le mvo leyo, ayibo, imvo leyo i-crap lena. Silahle, mfethu, ngaze sibange. Hayi, lahle khona, ilahle khona la. Sibange namacala. Sishaye yonke, siyibheke le. Wami umbhede mkhulu futhi. Utawulala. Utawulala nawe. Ngasangifiki, ngasalina. Ngeke lo wamntwana. Yini inkinga yakho, Amanda? Wena kude nje. Uyaphi? Hayi mani, sorry, asikhulume mani. Mani, ngiyakudzinga mani. Singakwenyani. No, nje angwenyanye. Awunyani manje. No nje, uyabona mos ngithi. And ngigrand, yabona emzini ngigrand nazo nje. Kuphi nje? Manje mina uthatha umuntu wakini uthatha ngena kufunda. Ya mfana, ngiyakuncane, uyabona mos. Buka lento inganani yasithi. Yona nginake ngikhuluma nawe, awusuke wena. Wena awutshele into ibe yini? Ngithi mina iyimoto. Imoto yathathwa nguSiphiwe, ngakutshela. Lo mfana le ngibone ahamba ngayo. Angimazi. Ngoba lo ngibukile wena, suka. Wambuta uSiphiwe ayikho. Awuthatha Siphiwe. Iyobanjwa ngileshone nayo. U-right. Ngikuthengela imoto. Hambe uyodizayina imoto ebafanele. Ngiyini imoto okhuluma ngayo? Eh, ubedingathawadi. Ngani ungicaphata wena? Kusiyimoto lo ithethe wathi uyimikise egaraji. Sungicaphatha wena, ngifuna le moto. Mangenzi nje silima. Ungathatha imoto bese uhambe uyihambisele, uyise la, uyise khona, bese utoyifuna la kimi. Ijika njani ifuna ibuya kimi? Ngibe ngayinika wena. Ngako nakhona wayithatha ngenkani ngingafuni nayo. Ngicaphathiswa yini? Ngiba wabona laba bafana nemhlolo yami naye. Ndawuvala tinkulu. Ndawuvala tinkulu, tangitshela. Ile moto. Ayikho. Iphi le moto? Segaraji. Igaraji lani? Ngibala abafana edize kini. Asiyekele babe. Imoto indzaba. Siyekele ini? Selo sami. Imoto yasicabanisa. Isicabanisa ini? Iphi? Let's not Athi talk. Ngiyayifuna mina. Iphi? Ngiliphi lona leli garaji esatha inyanga yonke? Ma, sithando sami, ngiyabuya. Yendani khona le garaji? Le service yakho kayisevisa ini? Uyakha kabusha? Ah! Sitokhuluma. Tokhuluma ini? Angidingi kona lokukhuluma, ngithi ngifuna imoto mina. Kwaphela nya, angidingi ukukhuluma. Angiva nje ukuthi ndothi ngokhuluma ngikhuluma. Ngiyithathephi imoto ngoba phela ngayo imikise egaraji. Manje uyimikise Lento ngiliphi enjani? le garaji? Tshelani nesi ngiliphi igaraji ngihambe ngiyazi imoto. Amagaraji latiwa ngithi. Ngithi nguliphi leli garaji ngihambe ngilanze imoto. Phansi. Mngani, unjani? Ngiyaphila. Kumbela ukuthi ngikuphatheleni, mngani. Ngifuna kwenye ngaphandle kwethando, mngani. Cheka ntwana Yabona wena, yami. ngikuthandela Awu, lokho. ngintwana yakho. Anything for you. Ngifikile kule ndzawo, ngase ngithola umbhalo wangipha imali. Awukaze bangaka, bangaka. Asibamba, asibamba. Hathi ngikhumbula lokho yo. Bathi mngani wami ngibabonile and bayababa. Ngabathola, ngabangena. Next time asicabani, And mngani. ngiyababamba. Asicabani. Ngiyangibona nami, mngani, ukuthi ngiphethele. Hawu, uyavuma, uyavuma mngani. Izinto. Ngiyabona. Asicabani ke next time, mngani. Nguwe lo supply ngalokho, asicabani. Khuleka, ntwana. Okay, sharp mngani. Mngani. Bathi ngiyazama konke, kuyangishaya mani, wangishaya ngempama lokwatiyu. Yi, but anginadabu lapha, ngibuyile ebhizinisini yami tele futhi 10 sengibuyile phela la Rob Supermarket. Yawa phela kwangisita nalokho oledi kwasala funa kwangishiya naleli duku lako ngikabi emadoda ngishaya ngeli duku lakanokusho la nini phela, but asesinake naye amabhizinisi ya. Eish, bathi nyalolo ngikufuna konyala ngisengitholile impama ngala DU badile futhi ami ngalani imali yangena nangithola kwemfati kwemfundisi, sure, ngikushaye, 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 ngicedze ngakho, yabona. But ke akusiyo inkinga yala, sengichubeka nana ibhizinisi yami tele futhi 10 tele futhi 10. Baphi bantu? Ngathi babuse banyamalala la, kwentekalani ndana tele? Angithola ifoni, ngishayele kwamfundisi, ngayithola imali lapha naye wangithengisa naye lo, angidlalisani nje naye, angidlalisani, angidlali nabo team team, ngeke noma kanjani yani, asengiliplan. Shit. Iyobanjwa ngileshone nayo. Mani mngani wami, awusongitsheli nesikhathi esingakanani nake lo duma kude. Ngakhe 3 months sophelile. Mngani wami, ubutelani? Ngiyacabanga nje unawo bantwana beno-girlfriend yakhe. Bede. Phela wasengathathani. Ilula le mfo mngani Kanjani? wami. Fake i-pregnancy. Fake i-pregnancy. Uyabona kami. Udo inherita konke. Manje into ehlenda njani ngalo mfana ndamthathaphi? Sitom-adopta lo mfana. Futhi simake sure ukuthi sifuna wemfana. Uyabona? Mngani wami, cabangisisa kahle. Yakho. Cabanga nje. Fake nje wena i-pregnancy. Lesho sithi aphinda abuye Duma. Tawubuya. Ngemandla futhi. Wakho. Siphiwe. Wakho loyo. Yabona Siphiwe. Khululeka Ngabe ngaloyo. this time. Ngabe Khululeka. sengibambile. Yo. Wena usola ubuya wena namaplani kanje. Ngaphela benginemngani lapha wangineta timvo tekuqatheka wadlala ngami nje. Yo wena. Yo wena ngithi mina siqale sifake i-pregnancy ngabe ngitshela ukuthi una 2 months u-pregnant. Uyabona kami. Ngibona. Njani mzala wami? Hawu mzala, kunjani mzala kazi? Ati mzala uyachapata wena. Mzala bengibuya kwakhe Mzala. imali mzala ngibuya kwakhe imali. Mzala uthenge imali la, tshela ngomgqina lo green kusuka nini la? Ncobuke mzala. Ilanga lisesela. Wakhuluma Nalo kakhulu liphi- mzala. liphi ilanga Mzala, nalo? wakhuluma kakhulu buka imali lengiyakhile. Buka imali lengiyakhile lengeni nami. Sinenawe mzala. Yadi. Nyana ufuna kodla kuphi mzala nje namhlanje. Mzala lo ngifuna kumletha ngithole Johane kuqala. Umfana mulambile le emafama. Johane sitomthola mzala. Funa Johane ngithole Johane Johane kuqala. sitomthola. La ngithole yena nje Asabe kuphelile. mzala, asabe Bese ke nale mali. Leyo mzala. Listening. You will never change. Selfie person, selfie person, selfie person, selfie Yes, person. kodwa sesiyithathe nawe phela. Yini angishuthi mina. Awushuthi mina ukuthi kathi Angishuthi thina mina ngagcina. amafoni ami. Ngathi ngagcina. Asithathe nje. Lapho sifanelana kanjani? Ngathi siyelamana Uthini phela. ngalokho embutini lokho? Hawu nani. Phela Ngalokho sine nawe embutini siyela. lokho. Sine nawe siyelamana. No, let's stop at this. There's something I want to ask. Ngangitshele kasise kasise kasise. Ubuyaphi? Ngoba itolo ngithinte ngiyakubuda wathi uthini ngicela kulala. Ubuyaphi? Bengikhathele yebhuti awadi. Lo mhlolo phela lo wanginika wona lo uthi lo Manje lo manyo. Hey! Uyatonkilela fika kanjani? Ngiyakutshela wena. Sahamba ke la. Saye eAmerica. Ekuhambeni kwethu nasifika le sahlala boma 3 months. Wow, wangishintshela umuntu. Yey washintsha from nowhere. Kwangabe ngilomanye uyaphila kahle Nosipho. Ngiphile saka bhuti wami. Kwangabe ngilomanye ovulo ngitshele ngaye wamgceba wena nje. Ngaba Utshela mina ngokuthi wena wahamba. Ungangitshelanga. Ngahamba phela mina namanyovu vela ngagcina okay ngagcina bengikufihlela wena. Ngayo ngithi ayiguqe ubuyelele kumanyovu ke. Angimati nesingamthola phi phela ngize ngibuye lana la khaya mina bese ngasala. Man, wena la khaya uphethe yini Nosipho? Angakuphathi mina kethu but phela khumbula ukuthi Uyahamba nguwe nje wena lowangifaka la uvale kumanyovu. isiketekete sakho lesithi hamba. Uthi nguwe phela lowangifaka kumanyovu mina. Nguwe. Wathi wena ubona umshado ubona ini. Ngathi nangikufaka ngathi hamba. Ndawuhamba naye liye kubo America. Cha ke mina kethu awusho. Without even telling me. I'm sorry. But ke kude lebe ngingakwena ngoba phela ngase ngifakile wena. Nami sengiva ngazi ukuthi I feel like gansa ngamanyovu. You see? Sahamba ke wangiyenga ke naye And wathi you felt gangla nale waganglada waze wangigasada ke ngaphinde ngabuya back. Nyalo nje angisafune kufakwa. Angifune kufakwa nyalo ngifuna umuntu lento ethi chuzela mina ngisizwe nguye. You are so funny. That iyahlekisana. Aw. Asam. Iyobanjwa ngileshone nayo. Na ukhona unenkinga. Uyaqala uyanyamalala. So uphinde unenkinga. Kanti kufunekani? Bengisashaya ngumoya. Ngibuye eDurban. Bawushaya umoya wani? Shem, awathi nje singirefreshe kwani. Angidzingi nje le tinyakanyaka tenu nje ninyanyisana ngathi la. Oh, sesinetinyakanyaka thina. Yini? Sinetinyakanyaka. Mina ngazi sinje nahlala niplana anilala ebusuku niyaplana sithi kusasa-ke sithi kusasa-ke sithi kusasa-ke sithi kwahlala nje kunemsindo nje lakhaya. Awungaspoyili nje nayo imoto le nginayo le mnanzi. Phela umntwana bhuti ubuyile. Ubuye kuwe. Hey ntokazi. Hey thamntwana. Hamba kanjani? Ubuyaphi wena? Hayi wena hawu. Kunjani la? Bambekile mani uyathi mos ngale imoto manje into bese kuba lukhuni ukuthi ngikhona kubamba isikhathi Ngabe ngimisa isikhathi esingaka. Hayi ncese wena kuhamba kanjani? Alright. Esekade so fresh kaso wena. Hawu, wena ungifika kanjani? Hayi mani wena wayi ke sibamhle kanje. Yiwe. Awungiyekele. Awubuke nje kusihamba nyathela. Manje, batawuthini? Manje ngiyaqhamuka manje ngathi ngithi ngiplan. Iplan yani? Eh? Iplan yani? Sibone ukuthi kanjani uma kukhipha out sihamba. Ah, siya. Ya sawubona. Manje manje sekanjani? Kanye kanye sawubona. Sekwena bangimsimbi eva yini? Uba ngimsimbi uyangiva yini? Futhi yekela kuba ngimsimbi. Sukuma. Njani ulele la phansi? Hlala la. Hlala la. Ujwayela kabi wena. Ujwayela kabi. Ungijwayela kabi ekubona. Ubani lesilima lo wongilandzela sona la? Jwayele masindo wena nansi angathi kabi. Awumadi. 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 Umngani wami. Kanjani indodana yena? Sehlukana kade naduke ku. Ye ungangenti isilima wena. Ungangenti isilima. Uhlukana kade ini? Sehlukana ka. Nihlukana benihluka. Wawuvela umganile. Ngasukela nguye mina eduka ku. Wasukela nguwe wambona ngathi usingile wena. Wambona ngathi usingile. Yebo. Bengasho. Ah. Abangashadi. Abangashadi. Ngiyini mina? Ngiyini mina? Namuhla utangitshela nale ndlela oboyilethe la kimi ukuthi ihlalaphi. Uyangiva? Nangiceda ngawe. Ngiyakulenja le. Ungangibulali ntomshiya duka ku. Ngikubulali. Ngiyakubulali. Utaphinde uqhubeke uhambe uyolala naye emadvodeni abantu. Nohamba la. Utawuhamba uye Nohamba ngikhashana. khashane kude. Uba ngizakhe ngikhuluma nawe. Uyakhumbula ngikhuluma nawe. Uyangikhumbula. Uyangikhumbula yini? Ngiyakhumbula. Uyokhala mana nginyanyisa. Kunjani? Ubonga umsindo la. Kwehlanye. Ngitheke yokhala. Ngithi uyakhumbula ngikhuluma nawe ungenta silima icingweni. Bokanti ngeke ngikubambe. Bokanti ngeke ngikubambe yini? Khuluma la. Unitawunye wena. Namuhla utangathi singingibani. Uyangiva? Ujwayele Ungijwayela emasimba. Bangiyekela ukuba umsimba. Yehlanye. Jwayela kabi. Mina ngiyekela. Ujwayela kabi. Ngifuna ukukhombisa sibantu bayini. Walala kangakhi nendlozi yakho? Kanye. Ha? Yeah! Ulele nekulala nayo ngiyakuchansa. Uyikhanzaphi? Uyikhanza? Uyikhanzaphi? Sawubona sisi. Hawu yebo baba sesinjani? Siyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Sihambe siyabuda sisi lami. Sicela kubuta amati ngabe Johane. Johane lona nje untima ngebala. Johane Lontima. Wakasifundza. Uhlala ku oh akas Angimadli ukuthi uhlalaphi but ngeva ngathi uhlala khona ngala kuleti ndzawo leti. Sifunza. Untima nje emehlo akhe nawo nje vele nje afana naleli bala lakhe. Nange height. Uthi. Kancane, kancane. Baba kusuye yini nangu ukhona lolo lohlala kamake Shongwe. Mana ngathi kahle noma nguye. Mane usifikise khona sisizinyalo nje. Ah, mane ke nyalo mina ngisajakile. Ngikuphi khona lekaShongwe? Ngikuphi lekaShongwe? Ngitanibekisela nje. Ndawuhamba ngalo mgwaco straight. Mungayona lo lesichalo Yebo, lo lengiqhamuka kuwo nje. Nanifika le etulo ndakhanza sitolo. Nanifika esitolo ndawuthatha umgwaco lo ngasencele. Ngasencele. Lo ngasencele kwaso sitolo. Nana manje ndawubona likhaya ke lapho line hedge nje. Line hedge le laceleni kwetindlu. Kukakhe la kune hedge khona. Uhlala khona mana ngathi ke lokuthi uhlala kanjani. Nangabe kunguye ngicabanga ukuthi aseniyobutisisa kahle nangabe kunguye ndawo bese nitholile lapho. Hayi sibonga kakhulu sisi. Okay. Sibonga kakhulu. Hayi mane nami Hawu kunjani my sister? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila kakhulu nami sisi. Maye waze waba muhle sisi. Ngiyabonga. Long time no see. Where have you been? Uphi umyeni wakho Manyovo? Aha. Onke malanga ngipheka kubitwa ngawo ngibutwa bomanyovo ngibutwa bomanyovo kanti mina ngisasini walanza wena. Lokho nelulimi kose Akusho lutho phela kude lokungapheli. Ndapheka ungibuta ngamanyovo, manyovo angimati. Wangidamba wangamshiya khona le ngabuye ekhaya. Basuke baqinisile ukuthi lokungapheli kuyahlola. But ke I can also play the role of Manyovo. sis. Hayi, serious oh. Like really serious my sister. Awubuke nje fana ukuthi umhlekwane. Awumine nkosi yami sengikushadile nje nkosi yami. Awu nebakithi. Maye umuhle fana. Ngiyabonga. Hawu no nkosi yami maye ngiyajabula ukuthi sigcine satana. And inhloso yami kungukuthi sigcine sishadile njengoba ubona nje ukuthi umcebo sowuvela ukhona asihambi ngetinyawo. Yakho imoto? Ngimi wonke lona sisi nginemabhizinisi phela mina. Hawu nkosi yami sithanda sami ngiyabonga. Maye mina nkosi yami. Thank you so much my sister. God bless you. Hawu ngiyabonga. Lokhu ngipha nje lesikhathi sakho sisi inkosi ikubusise sisi. Okay, ngiyabonga shem ngisajake bhuti ngala ngendasi. Okay, umvusele naye umuntu omdala sisi inkosi yami hambe kahle sisi. All right, sharp. Thank you sisi. Nomfati madoda. Hey, solo ngihleti ngisingile, solo ngiphekutenda lokholo wakho. Hey ngiyambonga Simakade, hey Nkosi Jesu. Maye wethembekile Nkosi kungilethela umfa. Hey nabakithi, ngawuhlanya mina namhlanje. Hey madoda. Ngilile ihhotela okhuluma ngayo. Ngiliphi? He. Uhamba nendvodzi yami wena. Ngitshele, ngitshele, ngitshele. Ngitshele konke lokwenteka. Kude lokhu. Wangitshela ukuthi walala naye kuphela lapho. Ngichazele ukuthi kanjani konke every Ha? Uthungela nemoto. Ngikuyekeleleni wena nje wena. Lalela la. Ngitshele ukuthi uphi lo mngane wakho. Usithe sihlangane emavuso. Ngihlangane emavuso ngabani isikhathi ngitshele konke manje. Ngathenwa nini? Basibo isikhathi sengibani yena? Khona umekele lokukhala manje. Vusa inhloko, vusa inhloko. Khuluma nawe ungibuke emehlweni njengoba nawe ubuka le ndoda yami. Ujwayele amasimba wena ngisaya kulo mngane wami. Ngibonge ngiphinde ngikubone nje la kamanzini. Utawunya. Ujwayela kabi wena. Khuluma wena. Ingoma yami yekuthi bongela kubatali ba makela sihlokonyana nawe ba ngiyabonga batali bami kungikhulisa ngeluthando nangelivangeli ngiyabonga ngibone ukuthi ningakafi nginihlabelele naye yakuthi bongela uNkulunkulu asengiphile nendlebe yenu iselungele ukuthi bongela kwami ngalomucu uyabonga Tali bami make wami babe wami ngiyabonga. Khona lethuneni ngiyalibonga, ngiyalibonga, ngibonga njalo, ngiyabonga, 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 ngiyabonga. Baba ungifundzise kutiphatsa, wangifundzisa kuba lijaha sibili. Ngiyabonga, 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 ngiyabonga. Batali bami labahle bemboni bakithi, ngiyabonga, ngibonga njalo. Bengingaba yini ngaphandle kwenu? Bengingaphinde ngibe yini phandle kwebadali? Ngiyababonga, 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 bobaba ngiyababonga. Batali bami nangifundzise esikolweni, nangibhadalela, nangiphathisa timali, nami ngakubeka phambi kwebantfu. Ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga. Bengingaba yini?